Mndeni wakithi South Africa. Ubonga lo kaMkhize oqhamuka kwiSibani Media. Bafowethu. Sibhalwe lo sisi wami la uThanda. Unenkinga nomuntu wakhe. Kodwa ngoba nginayo la uThanda, ngizocela azichaze naye. Sisi wami Thanda kanjani? Ngiyabheka. Ngikhona nami. Ngobonga mina oqhamuka kwiSibani Media. Ngisacela ukuzichaza sisi usho ukuthi inkinga yakho ikuphi? Inkinga yami isekutheni mina noSiboniso saqala ukuthandana ngo-2020. Okay, sina 3 years sithandana. Bese seyinhlelweni zokuthi ayongilobola ngoba sesendile incwadi ekhaya. Bese belindileke kanjalo ekhaya incwadi nami ngakhipha imali yami ngamgcorisela ngoba ngangibona ukuthi userious ngalento afuna ukuyenza. Wayevele ezongikhokhela. Imali yayiphume ezimalini ezayiphumela ubaba ngoba usanda ukudlula emhlabeni ubesebenza sasaphumele izimali njengani zakhe zonke. Ngamnika imali uSiboniso mase ngimnikile imali uSiboniso ayikulindwe ekhaya kulindwe cha ayilutho uSiboniso. Manje ngithe angize la ehlweni ukuze bangisize kubuya imali yami noma ngasabuya ngakena kubuya imali yami noma ngifisa ukwazi ukuthi yini enze lesenza senzile kumina ekubeni ade kumina umuntu angilindele ukuthi uzongilobola. Hayi umngane wami wesiphatha umngane wami lwamlobolile. Hayi kuthi umuntu njengoba bengizoza kube umunye umuntu umngane wami. Umuntu ade ngicela zonke izinto sonisoni sekuyena amlobolayo futhi. Hayi ake sihamba sisi wami sombheka. Uthe somthola kuphi konje? Unkhona endlini yakhe ngoba kuthiwa bengene ebusuku ngicabanga uthulele manje. Okay mama ake sihambe sombheka. Nale mali uthi uyifuna. Unethemba soyithola? Hayi kona ngiyayidinga bandla. Ngiyayidinga ngekwazi nje ukuthi ngingatholala kanjalo ngemali yami ahambile olobola ngawo umunye umuntu. Qonqo. Unjani bhuti wami? Yebo kuyaphila bhuti nginisizwe. Ngikhona mfowethu. Igama ngobonga ngaMkhize mfowethu. Ngisuka kwiSibani Media, ngibhalele umuntu wakho la. Manje amakhamera kwenzakalani? Njengoba ngisho nje mfowethu ngisuka kwiSibani Media ngibhalele umuntu wakho ukhona afuna ukukhuluma nawe. Mhlawumbe ungaqoka iskipa uphumele ngaphandle noma singene ngaphakathi. Hayibo. Kwenzakalani la? Yona Thanda. Sicela uphume bandla. Hayibo. Ngicela uphume bhuti. Amakhamera awani? Ngicela uphume bhuti khona soxoxa. Uthanda mfowethu la uthi ukhona imali akunikeza yona. Uzoyomlobola. Oh, Ya, khona imali angika yona. Kwase kwenzakalani bhuti? Phela wabo usisi bekade ngisandana naye yabo le mali wanginika ngoba ngithi mina yabo ngizoya kumlobola. Nginxa ukuthi saba nezinkinga ke mina naye. Naba nezinkinga noma wena waba nenkinga naye? Ukuthi usisi ukuthi ayibo Bhuti wami, lalela, ngaxabana noThanda. Iphi imali yakhe? Uzongihlaza phambi kwamakhamera. Iphi imali yaThanda? Bhuti wami, angifuni ukuxabana nawe. Yini lokhu sabusithando? Ngoba wena udla imali yakhe. Lento besingayixoxa. Mina ngithatha kancane angithi lo. Kahle Thando. Mina ngithatha kancane. Ngenzeni mina yini isolo sami ukuthi ngifuna imali yami le ahambile olobola ngamngane nami? Kahle Thando, kahle. Hlisa umoya sisi. Uthi walobola umngane wakhe. Kodwa futhi bayifana yini le ifanayo kubona bobabili? Bethu bafu ngayibuza ikhekhe obvious. Awu. Angithi yabo uthi ungijwayela kabi. Yabo uthi ungijwayela kabi. Kahle Thando, kahle nawe phela Thando. Manje pho wamshaya. Anganone usho ukuthi into zabo ziyefana. Yini webalekela ngithi ubile indoda wami oshada umngane nami. Anganubi baba indoda. Ayithi ubile yona indoda. Thando, kahle Thando. Olimalanga kodwa bafu. Sukuma kodwa. Ngibona ke lengane le. Sengifisa ukubona leyo ntombazana ithi njani. Ngasho umuntu omhle kanje. Hayi inhle kuphe ngaphezulu kwakhe lo. Hayibo. Anganiyambo. Thando. Wethu, hayi. Ngibona kanjani? Ngalokho umkhombo. Ngalokho umkhombo. Nala amakhamera Lalela-ke. Manje ngashoni. Yini singalibambi manje ngashoni. Mndeni wakithi South Africa. Ubonga lo kaMkhize oqhamuka kwiSibani Media. Bafowethu, sibhalwe lo sisi wami la uThanda. Unenkinga nomuntu wakhe. Kodwa ngoba nginayo la uThanda, ngizocela azichaze naye.
Sisi wami Thanda kanjani? Ngiyabheka. Ngikhona nami. Ngobonga mina oqhamuka kuyiSibani Media. Ngisacela ukuzichaza sisi usho ukuthi inkinga yakho ikuphi? Inkinga yami isekutheni mina noSiboniso saqala ukuthandana ngo-2020. Okay, sina 3 years sithandana. Bese seyinhlelweni zokuthi ayongilobola ngoba sesendile incwadi ekhaya. Mase belindileke kanjalo ekhaya incwadi nami ngakhipha imali yami ngamgcorisela ngoba ngangibona ukuthi userious ngalento afuna ukuyenza. Wayevele ezongikhokhela. Imali yayiphume ezimalini ezayiphumela ubaba ngoba usanda ukudlula emhlabeni ubesebenza sasaphumele izimali njengani zakhe zonke. Ngamnika imali uSiboniso mase ngimnikile imali uSiboniso hayi kulindwe ekhaya kulindwe cha hayi lutho uSiboniso. Ngithe mase ngizwa okay ngiqale ngizwa ngabangani vele abanganika angijwayele bafaya indabeni zethu kakhulu. Mase abangani bami bangitshothi babona uSiboniso hamba nentombazane behlezi besho into engingabanaki kwabangani vele bahlezi bezofuna ukuqhatha. Okay ngomba April mengicabanga April 20 ngezwe ukuthi uSiboniso beyolobola. Okay ngiphike ngoba ngiyazi ukuthi umuntu afuna umlobola yimini mina ngamnika imali. Okay ngiphike kuthe kusanjalo ngithola isithombe komunye abangani bami ebonile naye esendela isithombe kwasase si-viral vele isithombe sesidume yonke indawo. Ngithe mengimbuza uSiboniso wabhoka ngolaka ezifimini umuntu oronke. Kusukela lapho kasiphinda sakugcina lapho uxizisana bebuka abantu ngahamba kanjalo. Manje ngithe angize la ehlweni ukuze bangisize kubuya imali yami noma ngasabuya ngakena kubuya imali yami noma ngifisa ukwazi ukuthi yini enze lesenza senzile kumina ekubeni ade kumina umuntu angilindele ukuthi uzongilobola. Hayi mngani nami wesiphatha umngani nami lo amlobolile. Hayi kuthi umuntu njengoba bengizoza kube umunye umuntu umngani nami. Umuntu ade ngixola zonke izinto sonisoni sekuyena amlobolayo futhi. Yo, ezabhlungu inkulumo yakho sisiwami. Kodwa wena ke sikhona isifundo osifundile kulento owayenza for ukugcwalisela umpani ukuthi azokulobola. Ngifundile ngoba manje into ade hambe isho uhambe ethi akazange nginike imali mina ngamnika imali ngoba ngifuna ukuyilobola mina yena bengayikho enhlweni zokuthi angilobole. Wayemazi umuntu ayifuna umlobola. Futhi bevele ngakuthanda lo bani. Angazi ke sesizwa kuyena. No for lo 3 years wena bobona kanjani? Ube right uSiboniso sisaqala ukuthandana. Ube right ngoba besixoxa ngayo yonke into. Uthe kuhambeni kwesikhathi waqala kuba umuntu ojikayo usezohamba athi abangani bakhe ngihlala naye bathi abamazi bona. Mengimbuza athi uhambe nabanye abangani bakhe engabazi mina. Okay fine nalapho ngabi nankinga ngoba vele abajida vele ahlezi izwa ngisho nasendaweni abajida yazwana wonke. Mase sengizwa sekuthiwa hayi uselobolile. Ngimqale ngambuza kahle le ndaba le. Wabhoka ngolaka umuntu azothi ngaweza ngilobole ngoba kwenza njani ngoba imali yena wayoqala ibhizinisi akusakona manje uthiwa yolobola mina yena sekuyena seyethi uqala ibhizinisi manje yena. Okay ke sixabane ekugcine lapho silanyule ngoba ngase sizacishe impela nje kaba kuphi silanyule ngahamba ngamgcina lapho and futhi mengizwe kuthiwa basaqhubeka abena umngane nami. Ukuthi nani namantombazane into errong angekujudge sisiwami kodwa into eniyenzayo akukho right uxoxa ngomngani wakho ngomuntu wakho through abangani benu. Nina nami namantombazane niyamonelana ninodwa. Awufisi ukuthi indoda yenzele omunye umngani wakho into right kuba ngathi ngahlala enzeka kuwena. Mozoxoxa ukuthi umngani wakho umuntu wakho ukwenzele 1 no 2 wagcina sebekuthathela njengoba besekuthathelile nje. Engimthemba kwami. Ngiyakuzwa Thando kubhlungu futhi okwenzekile but ake sizame ke siyombheka. Emake Thando before siyombheka uthe uSiboniso. Yeah. Before siyombheka uSiboniso ake usho wena bokwenzeka mhlambe ube nomngani wakho mhlambe nomuntu wakho noma khona wakusola obukusola nje. Hayi akukho ebengikusola ngoba ngisho ngimxoxela umngane nami uSiboniso menza into embi ubengiyala as if ngifunela into enhle and ufuna into ethi hambe right. Futhi bakwazile nje ukuyifihla into yabo ngoba ngaze ngibone lutho. Hayi ake same sisiwami sombheka. Uthe somthola kuphi konje? Unkhona endlini yakhe ngoba kuthiwa bengine ebusuku ngicabanga uthulele manje. Okay mama ake same sombheka. Nale mali uthi uyifuna. Unethemba soyithola? Hayi kona ngiyayidinga bandla. Ngiyayidinga ngekwazi nje ukuthi ngingathola kanjalo ngemali yami ahambile olobola nga umunye umuntu. Okay mama ake same sombheka. Ucanga somfica nje lo muntu.
Hayi somfica ngoba ngineshow ukuthi kuthiwa bengene ebusuku. Ha. Alona iphente intombi yakhe nje leli. Hayi akubona. Mhlambi ilona ngiyasola mina. Manje uzongenzeni nami kuthiwa simfice nentombi? Hayi bonke kulungeke. Kuyithoba ni? Sibonise. Siboniso. Yeah. Qo. Qonqo. Unjani bhuti wami? Yebo kuyaphila futhi nginsisi. Ngikhona mfowethu. Igama ngobonga ngamkhizi mfowethu. Ngisuka isibani media, ngibhalele umuntu wakho la. Manje amakhamera enzakalani? Njengoba ngisho mfowethu ngisuka kwisibani media, ngibhalele umuntu wakho ukhona afuna ukukhuluma nawe. Mhlawumbe ungagqoka iskipa uphumele ngaphandle noma singene ngaphakathi. Hayibo. Kwenzakalani la? Yona Thanda. Sicela uphume bandla. Hayibo. Ngicela uphume bhuti. Amakhamera awani? Ngicela uphume bhuti khona soxoxa. Hayi inhlanhla samthola ba? Nginsisi. Njengoba ngishilo bhuti sibhalele umuntu wakho la. Uthanda? Uyamazi vele? Hayi ngiyamazi umuntu wami. Uthanda mfowethu la uthi ukhona imali akunikeza yona. Uzoyomlobola. Oh, ya khona imali anginika yona. Kwase kwenzakalani bhuti? Phela wabo usisi bekade ngisandana naye yabo le mali wanginika ngoba ngithi mina yabo ngizwe umlobola. Nginxa ukuthi saba nezinkinga ke mina naye. Naba nezinkinga noma wena waba nenkinga naye? Ukuthi usisi ukuthi ayibo Bhuti lalela ngaxabana noThanda. Iphi imali yakhe? Uzongihlaza phambi kwamakamera. Iphi imali yaThanda? Hayi into bese ngayixoxa kahle. Angene ngiyangasho ukuthi uvidanenze ngathi mina ngirong. Iphi imali yaThanda? Wena ngijwayela wena. Iphi imali yaThanda? Ayikho imali uyazi nje. Angikuniyanga imali mina uzoyangilobola ekhaya sihambe encane. Hayi wena ngijwayela kabi wena. Hazi ngihlayibo. No, musuthi ukujoyela kabi. Wena umjoyela kabi. Oqala umthatha mana. Oqala umthathele umngani wakhe. Wathatha imali yakhe wathi uzomlobola. Wenza izinto zakhe ngemali yakhe. Wenzani ngale mali? Wena ngijwayela kabi. Wenzani ngale mali? Yazi ngijwayela kabi lo. Wena uyohlangana. Ungamkhombi mfethu, ungamkhombi ngoba wena. Yena ngimjola ngifuna imali yami nje. Wenzani ngemali yakhe? Wenzani ngemali yaThanda? Uhlala uchaza achaza iqiniso ayikule ethi ngimjoyela kabi. Unezidingo ngemali yaThanda? Ngani wena wanginika uThanda ngani imali wanginika uThanda? Awusebenza? Ngiyasebenza. Manje pho? Nanginginika ngoba ngangikusiza nganganginikela uthambo lobola umngani nami nganginika ngoba ngisiza. Kumnandi ubona ingane yabantu isikhala manje ngenxa yakho. Kumnandi. Kumnandi. Hayi into futhi bese ngayikhuluma kahle. Hayi ukuthi ngifele nami. Ngikhuluma nawe wenza ngathi mina ngirong. Ngikhuluma nawe wenza ngathi mina ngirong. Hayi wena mfethu ngibukanisa. Hayi futhi bese ngayixoxa bese wena umbukanisi nabantu uthanda nomngane wakhe ukuthatha imali yakhe. Aza umlobola. Yini ucabangele wena ungamcabangele umunye umuntu? Special osifazana. Ngibuza kumnandi umbone ekhala manje ngenxa yakho. Kumnandi lokho kwena. But ukuthi yabo le mali wanginika eThanda ngoba nakho ngithi yabo ngithi ngizonga komlobola yabo. Wawukuthi ke ekhaya ke uma abo akekho ekhaya bekho kahle ngokwesimo. Wanginikeza eThanda ngoba nawe ekuthanda efisa ukuthi nigcine nomama nobaba. Hayi ukuthi uthatha imali yakho hamba ufeze idingo zakini. Yini ungabuyelanga kuyena pho uyokhulumisana naye? Ukuthi lo Musu ukuthi lo. Musu khoma umuntu osifazana.
oqala uwrong thatha imali yakhe futhi sothi lo Wena ngijwayela wena. Uthini umphakathi manje? Libeleke ekhuluma okunye sengicela imali yami ngisafuna isikhuluma okunye ngicela imali yami. kanti uzwele bhodi Uthi ngiyithathephi? Uyazi nje ukuthi ngiyitoho nalo ngisebenza kona umsebenzi Okay, uthini? itoho lakho lukaze ngithikele bona umngane nami. Ngicela yami imali ngikuze siqhubeke simove on ngiphe ngisafuna nabena Mathando kanti imali yakho ithathe wenzani lento eyidingo ayikho ayishoyo uhambi lo lobola umngane nami uyakuphika indoko manje mbuzeni nanku Sibonisa uyakuphika lokho kushoyo Yabo wena. Yazi lento besingayixoxa. Sibonisa uyakuphika lokho kushoyo Ngiyithathile manje ngomlobola umngane wakhe. Ngenxa ukuthi yena mana ke mana ngenxa ukuthi yena unjani yini yona eyazi yadala ukuthi ushiye uThando uhambe uthatha umngane wakhe wahehwa yini umngane wakhe yini uThando la ngenayo umngane wakhe anayo nami ngifisa kwazi lokho hayi baba yafubana into efanayo. manje pho yini inkinga Bo wena. cha ngiphendule yini inkinga umuntu okusabisa uThando bhuti wami angifuni uxabana nawe yini lokhu sabisa uThando ngoba wena udla imali yakhe Lento besingayixoxa. mina ngithatha kancane angithi lo kahle Thando mina ngithatha kancane ngenzeni mina yini isolo sami ukuthi ngifuna imali yami leyahambe lo lobola ngamngane nami kahle Thando kahle hlisa umoya sisi hlisa umoya Bo manje ayenzayo. kufanele enze lento ayenzayo wena wenzeni wena kuyena ezenze lento ayenzayo wena bongenze njani ngafika uthatha umngane wakhe uphinde udla imali yakhe Besingayixoxa kahle. Yini ezoxoxa? Amakhamera. yini ezoxoxa Awana amakhamera. yini ezoxoxa ngifuna imali yami ngisafuna okunye ngifuna imali yami yini ezoxoxa Bethi umhlaza nomphakathi manje. wow wena umhlanzana Unendaba nomphakathi uthatha nomphakathi. umngane wakhe ngiyakubuza Ngamhlanga. yini ucabangele wena ungamcabangeli cha musukunqapha ngiyabuza unqaphela mina unqaphela yena Yazi wena ngijwayela kabi. Besingayixoxa kahle lento beside ukuthi sisoba uthuna. ubese akuthola nocingo uThando bese akuthola ucingweni wangiblocka manje uxoxa kanjani usumblockile uthwala bola umngane wakhe kodwa futhi bayifana yini lefanayo kubona bobabili Bethu bafunga ibuza ikhekhe obvious. awu angithi yabo uthi ngijwayela kabi yabo uthi ngijwayela kabi Thando kahle nawe phela Thando manje pho wamshika Wamshika. anganone usho ukuthi into zabo ziyefana yini webalekela ngithi ubile indoda wami oshada umngane nami anganubi babe indoda ayithi ubile yona indoda Thando kahle Thando olimalanga kodwa bafa sukuma kodwa Ngibona ke lengane le. Mfowethu ungamsoli wenza nje kuwena nje wena odwa ethenze lento ayenzayo Yini ayibona into enzayo. Ngibonisa nabantu manje. ngifuna imali yami ukubuka abantu anginendaba mina nokubuka abantu hathi uvela ufuna bakubuka uhamba oshada umngane nami ngikhona bayakubuka ke kodwa nawe wrong Into mfowethu ezoyithini nje. mana ngoba phela uthi wena bayifana umshiyelani yena ngoba phela uzwa kunikeza nemali umuntu okhumtha kuthanda mfowethu 3 years wonke ngithandana naye Uthi umngane wakhe. cha manje wathi umngane wakhe wena futhi uthi bayifana kodwa futhi manje umngane wakhe ungani umngane wakhe Nginika kangcono bafe. futhi abayifana lo bani Yakhe Thando. Umngane wakhe mnandi. Thando udoti kawo nalo waphendulayo udoti la uphendulayo ngeke ngimenzele uthi Yabo ba. Uyalwa lo muntu lo. mina ngisazi ke Thando soyithini lento ngoba manje wena olwayo wena ufuna sokulandela imali yakho ngifuna imali yami hayi belichaza ezinye izinto ngisafuna ukuza ukuthi ubani umkhethe ngoba kunjani ngifuna imali yami into engifuna kuphela bodi nangithanda uyasho ukuthi ucela imali yakhe asafuna itori eningi uthini Wena. yini esingayithatha le ndlini yakho wasondela ngibona ayikho phela nento singayithatha la yini esingayithatha la wena mawubheka yini esingayithatha la yakhava imali yaThando imali yaThando umfethu awusho imali yakho mhlaba namhlanje mhla 14 mhlaba namhlanje Mhla 18. uThando uzoyithona imali yakhe Ngizozama ngihlanganisa. Yabo nje wena. cha ngiyakuzwa uzozama Ufake endlekweni manje. ngifuna ungineze idate Ngithi uyazi ukuthi wow Ngithi uyazi ukuthi Angifuni engcezo zakho, ngifuna imali yami. Ngiyapatanisa ngithola yona imali encane le. nami bengazi ukuthi uyabhadana isikhathi nginemali yami bekithi ubhadanisela thina hayi umngane nami ngifuna imali yami kodwa mngane wami uyasiphoxa Ngiyithathephi? Uthi ngiyithathephi? ubuza umuntu wrong mhlawumbe nakuyena ungayithatha ngoba ugude ekuthatheni iy'mali zabantomzane
Yibo lento bafu. Mnganami Ole. ngicela unginikeze idate ukuthatha imali sambe uthanda uthatha afuna izitori zakho. Angazi kwamanje ngoba kusabheda ngaza. Cha nganasebenza wena inyanga iyaphela phela uhola mhlaba 25 mantende hola nini 25. 25 Yeah. sifike nini 25 noma 26 Angazama ukuhlanganisa ngidayise nezinto ezikhona ekhaya. enjenganani mhlawumbe ngakwazi ukhavela imali yathando. Yeah. Ngoba vele ekhaya khona silokhu sinezimbuzi nezinkukhu. Ezakho noma ezakini Ngizozama ngixoxe phela nabo ekhaya sinobafu ngizozama nobafu sixoxisane. nje ukusho kanje mngani wami bese ngibuye okwesibili kuzobe ngingasekho right. Ngiyakucela kwamanje ngicela ngisukumkhomba ungamkhombi ungamsabisi kwayo into yenza yicala Ngibona ingane le. mase ngibuye kuzobe ngasekho right ngiyakucela yes ngizobe ngasekho right soxabana ngempela Hayi ngiyakuzwa. uyavuma Hayi ngiyavuma. 25 siyabuya solanda imali 25. 25 thando ngicela jamuso Ngiyamusa and kuyoba kuhle shwe emayikhiphi. usinika imali mhla 25 Phela ngizolonga iyafola kancane. Kodwa wena ngizoyikhipha. uyakuvuma lokho thando Anginankinga zinomali yami ikhala esandleni. Njobe ikwazi ukuyokhala ezandleni zabanye half abantu. noma uyifuna yonke Uhalf noma ngayi imali ngiyayidinga ukuthi imali yami ezilonge iqedile. anginankinga mfethu kodwa engikutshela kona ukuthi meke sengayithola imali mina ngixabana nawe umuntu osifazane lo fasa imvikele ungamxhaphazi ngoba nakwazi ukuthanda Ngixhaphaza ungifikela namakhamera lapha emphakathini wena mawuthatha umngane wakho umxhaphazi umxhaphazi noma uthatha umngane wakho Into esinengingila. uphinde uthatha imali yakhe ngaphezulu uhambe lobalele umngane wakhe wena ucabangela wena wedwa umcabangela omunye umuntu special umuntu osifazane sengifisa ukubona leyo ntombazana ithi njani ngasho umuntu omhle kanje hayi inhle kuphiwa ngaphezulu kwakhe lo hayibo Anganiyambo. Thando wethu hayi ngibona kanjani fanele njani kule nto yenzayo nawe kufanele enze njani kule nto yenzayo 25 Thando ngicela right canda sambeni bafethu sambe mfethu wena 25 sabuya ngalokhu umkhomba lalela Manje ngashoni. Yini singalibambi manje ngashoni. hey mphakathi ngicela sinibonile nani nibonile ukuthi hayi bekushube ngempela namicishe ngakhala phansi lapho uThando efuna imali yakhe bafowethu ngicela sikwada sesifundile isifundo la special bantu besifazane ungathathi imali unikeze indoda uthi ayihambe izokulobola ngayo noma engathi uyifikile izokulobola leyo ndoda ngeke izikuhloniphe because wena uzilobolile awulotsholwanga indoda uzilobole ngemali yakho sesifundile isifundo bafowethu ngicela lokhu okwenzeke kuThandweni usiboniso kube isifundo kuthini singashawa induwe yodwa ngiyacela bafowethu nokuthi nixoxele abangani bakho ngomuntu wakho ungayenzi leyo nto Thando ngicela usifundile isifundo nawo lento enzekile Ngisifundile. ngiyabonga sisiwami ngicela 25 fast sibuye sizobheka usiboniso la ngengazi ke mhlawumbe uzovashintsha umqasho emakhaya kube wazi Yeah. hayi ngcono ngoba uThando uyawazi nisemakhaya kumuse simtholile emqashweni sihamba sombheka emakhaya kubo ngiyacela bawethu ungasa subscribe ngicela subscribe ukuze sikwazi ukuthi simthumelele konke imisebenzi lesiwenzayo ngiyacela siyabonga